Hey yo guys, it's your boy Junala Swentep from all over Basekasi. Uzobuka all over Basekasi. Eza kuphi? Eza seMangweni. Ekuse ngathani ngizwa kahle. Ekuse guys ungakhohlwa ukusubscribe ukulike lapha ku Funky Films on YouTube. Bafethu sobonana khona. All over bakuphi? Basekasi. Umseshe njengoba ngisho mina ngimazi umulali angisazi nesikhala ngiyazi nemali ngiyazi nginacala ngidedele ngigoduke ngiyekeleke ngidlule ngivuleleke usuku angeke ngisibuke lesithumba sidale ngokuthula umoya uthaza indaba nginalaka ngifuna ukusobala kunokusolakala kokwenza ukhohlakala kuleli cala umsolo wena kuphela usungangitshela usana kokubaleka noma mhlambe khona abaye nje abangabandakanyeka hayi mina ngazilutho angizangishuthe awu uqonda ukuthini mawukuthi akwena wadubula ngithi watholakala endaweni yesigameko wakhuthuza bafica imali isibhamu nesikhwame kwakufakwe kusona isidumbu okay ngizokhuluma ngicela nalabo zankosi Yes, Dot khamba kanjani? Ayi mshito bro bathini? Moja. Indaba bomchathi wena. Ngawu yini manje mshito ngenzeni? Indaba lemishini wasidalelayo nesafica all over sebesilindile lapha phakathi. Bra wami nafica abantu benilindile. Hawu mfethu uyangizwa nje. Phela nami yayisingishubele lapha na mfethu bangibona kuqala mina. Mfethu ungazongikhanda istory la. Yakugcwele ukuthi ngahamba ngobuso lapha. Wahamba ngobuso? Hayi bra wami. Mfethu awuhlale phansi siqhaze ibhemelo ogwayi ngizwe kahle lento engifuna ukutshela yona ngoba ngiyakubona ungizwa bra wami. Futhi abeyibalekile lezi ndaba ongihlazela zona phansi. Hey man mfethu. Uma ceceke phela ungena nemessage Nkosi yami. Uyivusaphi? Phela mvukile ke lapha namkhululeko. Uyivusaphi? Hayi umphanto all over wasekasi lo. Hayi kusho ukuthi ngeke singabhemi namuhla. Ambhemise wena umchathi. Hey mfethu, lo muntu ocathayo mhlawumbe lo muntu ohamba naye. Awu katini into ongayizwa bra wami. Manje lo uTuzo. Ngabe buye kubo ba omunye. Ngobuye phela ohamba naye. Ngeke ngichathele mfethu lo uyipassion lami leliyana. Lo muntu ngiyamsola mina uthi ukhona umuntu akamaziyo ohlala lapha. Ngazi ungasho liphinde. Yazi uDuzo usenongenzela ezinye izinto engayiqondi kahle. Ngiyokutshela. Kodwa indawo ungangikhola from ngoba ngiyakutshela mina ukuthi le mission kwakumele ipass. Kwakumele nje mesifika lapha senze into zethu siphume kanje. Okay. Yazini asambe nalogwayi selokishini siyophanta bra wami. Ayasibangene mfethu yazi. Hey. What is your name? I don't know what's happening right now, but I won't give up. They be talking shit about my name, I almost gave up. I be putting more work on my shit, but I will say, cheetah, say. Wena Duzo indaba usijwayele kabi wena. Usisalutha masimba mani. Wena umchathi wena yezwa. And futhi bani wami ubhezi ungiqhathana nango usijembu kade umsijembu uyena oright wena usosijwayela kabi wesiqhathwa wena wena. Sihlama yezwa. Awusafuni eduze kwami. Hayi sishiye le nje mshito. Sihlama. Hey. Shileta esho makhosi ayiqinisile. Sajela nawe mshethu. Uhamba nebhomu yokugcina usijimbo akaboni. Hayi. Shithi mina ngiyokhuluma noLungile. Mase kunje Wakala zamnyama uthukile inidala wakala yabona manje suka namhlanje wena bebe wami awu emathuneni sobonani emathuneni
emathuneni sobonana awusobonana Malums. Hayi kodwa malume masunje. Nathi mina malume into engiyazi kuwe malume. Nayi malume. Yini lo ifakile manje malums? Malume. Malume right kodwa. Mphiya wami Malume. Yini umanguphi lokwenza nje malums? Malume buka. emathuneni Buka malume. sobonana Malume. Yayibo senza nje thina. Awumanzini malume. Senza nje thina. Malume namhlanje wami malume yazini akasamsolala Uyala. asamsolala ukuze namhlanje Uyala. namhlanje siyoshaya ungakondla ubhili no malume namhlanje siyo malume Zokhuluma ngicela ngiphe umzuzu Yabo ngimakusukhuluma nalabo zankosi babuhlungu Zindaba. ubuke ungiphi isikhathi ngishisa eduze nangumfana madoda ungazongidina wesiphukuphuku Okay fine mina ngangihambela ngesitolo kwaqhuma intshibongo kwakhuza umhlolo kwaduma imoto ngithe ngisasesangweni ngabona igazi ebondeni idamba lisebrandeni kwathiwa mbambeni Ayikusem shit Roman. Wahlala kancane mfethu azamphazamisa khona ngiyakhona. Awuzethu my mfethu. Awuzisha manje ngakuchazela ukuthi umchathi wena ngifuna lutho enizongihlanganisa nawe. Mina umchathi. Umchathi lo Thekwani ohlezi uhamba naye nichathana naye la. Isijimbo. Ngisho usijimbo wakho lo ngimbone phethe isidudla sakhe sibomvu. Sike sakuglow kanje. Uba lo khuluma usijimbo. Khuluma ngosijimbo wakho wena. Yazi ngakho lengane yazi ngeke ngayifonela ingakho ngayibambanga phone. Angithi yabo Khombioza communicating imnandi kakhulu esenembula. Isijimbo sangidala. Yazi impra wami asimgqobo. Ngithi mina nje sivele simgqobe same time vutha mina sekuye manje zu time ungapha lo mfethu. Vele ngifuna yena ngoba ngibheke ngapha. Yazini asicwale ngaye lo mfethu wakho lo. Yajwayela usijimbo. Asicwale ngaye futhi. Ba. athi ngifuna ubangoma ngimbuza ukuthi izinto zami wayibekaphi ayibambi phone athi ngifuna ubafu eze sophuza mbhoreke ngiyafa la ekhale ehlahleni akubafu mshana bambi phone mshana. Oh, who's calling me now? Oh, it's uncle. Hey malume. Hey mshana ukuphi Hawu malume ngila isitolo malume. phula aphi mshana sophuza utshwala mshana Awusizophuza. ngifuna sophuza utshwala mshana mshana Hayi woza malume uzongithola. Uzongithola la isitolo njengamanje. okay ngiyeza ke lapha esitolo mshana Nazo ke malume. okay Hey lokuzana woza la lokuza. Ey shesha yini manje nabluka lokhuza. Yini lo ephethe uthatha le phone lokhuza. Ey lokhuza. Ey uyangibamba kanjani ezami manje lezi zinto uyangibamba mntana sisi awubambe la mntana sisi sangisakwazi futa hawu man ayi uyanibamba kanjani mntaka sisi khuluma phela nawe mntaka sisi hayi man mntaka sisi uyangibamba lokhuza mntaka sisi man ayi yabona fusek masini letha lezi zinto lezi yini jwayela ka usek hamba la shit
Manje vese sharp muphi Jim. Hey mfethu. Lo muntu uyabona nje ukuthi asimtholi for sure lokhu uyasibuka la uyasidakhela uyasibona siphenduka inyoni la estradini. Phela uyazi ukuthi manje siyamfuna. Hawu mfethu yazi kwasa wena ayikuthembi njalo phela wena umchatho wena. Lalela lana. Lalela lana. Ngoba uthi ungithembi ungahamba ushonele nami ngishonele sibona ukuthi uba uzomthola kuqala lo sijimbo wakho ubhulu lwakho lo. Hayi mina ngiyakutshela mfana wami. Yabo manje ngiyakumehlembisa. Esathi sisondela bona babe behlehla mfana wami ayidlale yandoda. Ubani? Awumunye nje ubra wami ongamfethu okuyena ongasisiza ngale ndaba le. Asiqhume sekuyena phela mfethu. Isikhathi siyahamba. Asambe. Asiqhume. Baqale ngathi. Hey. Umuntu kunini ngempela wagcina ukusebenza into esile. Yazi lo malume lo. Hey. Kodwa into emele ngiyenze ngicabangayo. Ngathi kumele ngibambele abantu laba aba disabled nabadala. Ngoba bona ngeke bekwazi ukungibamba. Kodwa yabona umalume. Yabo kodwa nalo malume uyinkinga. Kodwa ngoba ngiyamsaba engizomtshoma. Hayi. Kodwa ngiyamsaba. Hayi ku right khona ukumtshoma. Hayi kunzima. Hey, ngeke yabo indaba lento ongasasebenzi. Njalo lo malume. Kodwa yabona efana namuhla. Hayi namuhle lamanqawu sek. Angizoyibamba ekhona noma engekho bani. Hawu. Asho beqhamuka unkosi yami umbuye eziqhugeka hawu nkosi yami. Uyeni bakithi hawu. Uye ngempela ngiyawina namuhla. Awuze ngiwina impela. Makuthuma lo mukhona akekho. Yabona lo angiyambamba lo. Angiyobhema mfana. Angiyobhema. Zinqa. Woza lapha wami. Hey manje uyochacha mfana mzingi. Ngiyochacha malume. Uyochacha? Yeah, ngiyochacha malume. Manje phongo bathi uphethe phone, iphi phone uyochacha pho? Nje malume. Ha, uphethe phone enhle njena? Yeah mama malume. Yeah mama. Manje uyochacha yona yodwa? Hayi malume, nanje yami. Uyochacha neyakho athi ngibuke yakho mana ngisiza. Awu, ha. Lale enhle nje. Manje wamisana no 7 indaba zingi. Malume. Qhubeka ke uyochacha zingi. Malume. Qhubeka phela uyochacha. Yini? Ngishaya malume. Kuleke kubuye naye. Malume. Kubuye naye. Malume. Sho mfana wami. Malume. Sho mfana wami. Malume. Zinqa. Sho mfana wami. Malume. Sho. Malume uyaxolile malume. Ngibona uma ngivuke kuseni eyalesa phiko benga sukuthi mina ngizolala ngisi solala ngisi ngibona uma ngivuke kuseni eyalesa nveni benga sukuthi mina ngizolala ngisi solala ngisi masibona abazali bevuke kuseni emafemi besa